Sanibonani bathandi bomculo kaMaskandi kodwa kwethulelwa kwaDemis kanjani dabuka kwamhlabeni sho ngizwa nje ngidlala isigixi ngizendime ngomculo kaMaskandi uculi-ke osemncane nosemusha futhi engingakusho nje ngoba sengifikile nami ngize nje ngizojabulisa abantu futhi ukuqala kwami ukucula ngiqale ngonyaka ka-2007 la khona i-album yami yokuqala-ke engiyikhiphile osihloko sayo sithi maningi amaqembu engasebenza nawo mhlawumbe ngingamdida lokho njengawo Mabuzwe Amahle uSiphiwe Semali kodwa mina nje owami umsebenzi yona album yokuqala le esihloko sithi inengoma-ke ezishumi mangathi nje kafushane unumber 1 ukuthi siyizinyoni mangithi-ke siyizinyoni ukuthi izinga lethu sidizela phezulu siqondisele number 2 simakisa sikhuluma-ke ngomntovu lesonto eduze kwalokhu engaba abantu bahlangana qondile ukuthi abantu abadala abanemali kakhulukazi othola ukuthi badlala ngey'ngane ezibini emithathu number 4 futhi isikhathi somjayivo njengoba ichaza-ke leya ngicazi ngaze ngiyichaze isho ukuthi sekuyajayiva ngaleso sikhathi. Number 5 bayangithi le ngoma bayangethuka ngifuna ukuyicacisa eqondile emntwini mhlawumbe umuntu uMaskandi abanye nje abantu ababekuthuka eceleni ngenxa yesiphuzane naso bese uthi number 6 ingoma ethi umzimba wami igqugquzela-ke ukwenza izinto usemusha kanti uzile sekubona usalandelana number 7 uthi intaba ezikude mangithi-ke intaba ezikude hhayi ngoba siqonda ukusho ukuthi owakwami uyena angibona ukumbona ngaleso sikhathi bese uthi number 8 ithi no more mangithi no more ngiqonda ukusho ukuthi njengoba nje ama-backings akhona ethi ukusebenzela uthando ukusebenzela lokuzabalaza angizobuye futhi uthando yavila bese ngithi no more right bese uthi number 9 uthi ukuzonda indoda ngifuna ukuchaza-ke nalo ukuthi noma ngabe kuphi okuzwile ekushifayo akekho mhlawumbe umculo engicofana naye ngiyashifa njengensizwa yaziwa Maskandi kuyayidlala bese kuthi number 10 ingoma la ekhuluma ngomama yena lo ongisalayo ngeke ngichaze ukuthi kodwa nje imessage yonke unumber 11 ingoma ethi Babusisi ikhuluma-ke ngenkolo ethi babusisi babakhuleka egameni lenkosi sonke siyazi siyawafunda amaBhayibheli emabandleni ethu ahlukahlukene right akukho okuningi engingakuchaza engingakusho nokusho ukuthi kusekukhule siza nakho okuncane lokhu esisakwenzile kunokusazoza lapha nje ngingasho ukuthi sisabhala nje addresses bese nathi sikhona emkhakheni wezomculo right ngifuna ukubonga kubo bonke abantu nje abathe abanesandla nje kusukela sisaqala nabe besigqugquzela nje ngingakhona usivikela ubukamkhwabo ngoba lokho engigqugquzela kusuka ngizafunda isigcingo kuzobe yimanje nomfokanxele-ke sisayebambile nabo nabanye-ke nje abakhona sisayebambile nabo kuhamba kuze kufika la umfokaGumede ulindana ngafunda naye esikoleni njengoba nje usungibona la ungibona khona uyena nje ophethe imishini njengamanje angivisualize
omunye-ke ngamvalela ngaphandle nabanye abaningi nabasekhaya nje ngokungikhulisa ngize kwengaka kanjalo nokungeseka nabonke nje abangithandayo. Kusho ukuthi-ke ngokwey'nhlelo bengakahambi ibanga elitheni ngoba ngalibhamu yokuqala le ayikakatholakali yona ey'tolo kodwa isatholakala oyidingayo kanjalo njalo udingarekhoda kuso uyakhona ukusizakala engingakwenza umshini yami cha okunye okugcina benza zizoze futhi intambo-ke ngiyibambise angithumele impela nje ngiyibambise lokuyizwi ofuna-ke mhlawumbe ukuthola imininingwane ethize ngami ukuza ngokuthize noma ukusizakala ngokuthize tholakala inamba ethi 066 02 69 584 namba-ke